ngibile ngingasikhabi. Nakusiza kuyo yonke lenyakanyako. Mara njani kumele ngizongisiza ngani wena? Uyazi ngani? Ufuna i-chain lapha kuspikiri. Uze kimi ehlathini. Ehlathini namuhla nini? Ya. Sikabani? Uze ntambama. Uthini? Mfethu. Igama lami ngisibusiso kusiza abantu. Ya. Ngi-chain kuspikiri ngakutholela mfethu. Njani? Kahle ngibomba ukuthi ngakutholela mfethu. Nethi ngifuna ukuthi ngitholele abangani ngoba ngisambe kufika la epolice lawo lamazwe lawa la. So wena ungangayisheli. Ya. Ngithetha ngikutholele abangani. Ya. Ya. So wena thola umuntu ozositholela i-chain. Angisafuni ukuza izitori zanex. Into engiyifunayo i-chain yami kuphela. Angifuni okuningi. Ngifuna i-chain. Nomuntu ngive. Wena sewasibhora wena. Sesikhathele wena. Nathi nje masingatholi i-chain. Mina ngangijikela. Nathi ngingatholi i-chain yami. So yabona sitshela ngisho Mana uthula nokusaba. Yini uyathanda ugalala ne? Yasesizwile le ndaba. hayi wena ngichazele bo yakena wena ufunani? Wena sesizwile le ndaba zakhe ezimnandi. Hamba. Ama-vitamins akho wena uma ufunayo i-WSV yazini lo amanzi nesepa Mina ngathi ukuthi u-W awuthi amanzi. awuyogeza Mina ngathi ukuthi u-W awuthi amanzi. U-W uthi water. Ngithola kanjani le gari chain? Ngithola kanjani le chain lapha kuspikiri?